Yebo, iviki lethu lesibili-ke leli. Awuthi ukunyakazisa umzimba, uthi ukugqumagquma kancane. Everyone is here, we got atmosphere, we love this place. Hey, living different lives, but we all unite for this one day. And when we all come together, your love is making us better. The world will see the truth of who you are. No bigger life than growing up in your house, when we discover who we can become. Praising with your people, going all out. We came to meet with you, you. We came to meet with you, you. Hey, there is more to see. Yeah, we got the key found in your word. Hey, I got a heart to serve and help build your church in Jesus' name. And when we all come together, your love is making us better. The world will see the truth of who you are. No bigger life than growing up in your house, when we discover who we can become. Praising with your people, going all out. We came to meet with you, you. We came to meet with you, you. And when we all come together, your love is making us better. The world will see the truth of who you are. And when we all come together, your love is making us better. The world will see the truth of who you are. No bigger life than growing up in your house, where we discover who we can become. Praising with your people, going all out. We came to meet with you, you. No bigger life than growing up in your house, where we discover who we can become. Praising with your people, going all out. We came to meet with you, you. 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 We came to meet with I may never march in the infantry, ride in the cavalry, shoot the artillery. I may never zoom on the enemy, but I'm in the Lord's army. I'm in the Lord's army. I'm in the Lord's army. I may never march in the infantry, but I'm in the Lord's army. I may never march in the infantry, ride in the cavalry, shoot the artillery. I may never zoom on the enemy, but I'm in the Lord's army. I'm in the Lord's army. I'm in the Lord's army. I may never march in the infantry, but I'm in the Lord's army. I may never march in the infantry, ride in the cavalry, shoot the artillery. I may never zoom on the enemy, but I'm in the Lord's army. I'm in the Lord's army. I'm in the Lord's army. I may never march in the infantry,
Sanibonani bantwana, ivesi lethu lanamhlanje litholakala kwincwadi yamahubo 139 verse 13 ukuya ku-14, amahubo 139 verse 13 ukuya ku-14. Ifundeka kanje: ngoba wena Jehova ungenzile wangigcina esiswini sikamama, ngizokudumisa ngoba ngenziwe ngokumangalisayo, ngendlela esabekayo. Imisebenzi yakho iyamangalisa, Jehova. Sanibonani, ngiyathemba ukuthi niyaphila nanokuthi uNkulunkulu usanigcinile kulesi sikhathi. Ngiyathemba futhi ukuthi nijabulele indumiso, nathi ukudansa kancane, nathi ukuvuka njena namhlanje kusena, ngithi okay. Manje ipoint lethu le message sesungena kwi-message yethu namhlanje, ngithi ipoint lethu ukuthi uNkulunkulu wakudala konke lokho esikubonayo. Buke nje ngaphandle kwewindi, ubona izihlahla, ubona isibhakabhaka, ubona izinyoni. uNkulunkulu nje wakudala konke. Wathina sekudale konke, wathi kuhle. Akukho nje ongahlala ubuka ukuthi hayi kodwa lokho, ngoba uNkulunkulu wathi konke kuhle. Okay. Manje ke i-point lethu sizothola kwi-passage yezwi kwi Genesis 1. Genesis 1 siyazi ukuthi sekuqaleni kwakho wonke, ngithi. Manje kwathiwa Genesis 1 chapter 1. Ekuqaleni kwawekho lutho. Yabo ungacisha ilight ebusuku, ngithi ngaleso sikhathi usabona kancane ukuthi khona izinto ezikhona. Manje cabanga ucisha ilight kungekho lutho. Emhlabeni nje kwakunjalo, kwakungekho lutho. Kodwa kwawukhona uNkulunkulu, wayekhona emaphakadeni. Ekuqaleni nqa wayekhona uNkulunkulu, ngithi. Manje uNkulunkulu wabona ukuthi hayi, kwase kungabi khona lutho lana, khona into ekumele ngiyenze ngalokho, ngithi. Waqala-ke wathi makube khona ukukhanya. Kwakhanya, ngithi ukubona uma usucishile uphinde futhi ukhanyise, kwathi ba kube kuhle sekukhanya, ngithi. Wadala-ke ukuthi kube khona ukukhanya. Wathini eseqedile? Wathi kuhle. Ngithi siyazi ukuthi makukhanya kahle endaweni kuhle. Wathi akukhanya, kwakhanya kwakuhle. Wase wathi asakheke isibhakabhaka. Manje into engifuna sicabanga ukuthi uNkulunkulu mayethi masakhe, ukhuluma nobani? Ukhuluma noJesu, ukhuluma noMoya Engcwele. uJesu, uMoya Engcwele noNkulunkulu bayini? iTrinity. uNkulunkulu kathathu, angithi. uJesu, uNkulunkulu indodana, uJesu loyo. uNkulunkulu uMoya Engcwele, angithi. Maseke uNkulunkulu. Yeah. Okay. Maseke mayethi asakhe wayesho kubona, ngithi. Manje ke wakha nesibhakabhaka. Siqedile ukwakho ukukhanya, wakhe isibhakabhaka. Kwakujoba usibona nje sikuhlaza, siblue. Sisihle. uNkulunkulu wasakha, ngithi. Wathini eseqedile? Wathi kuhle. Mase ke wakha ke umhlaba, wakha namanzi. Lamanzi sithanda ukubhukuda kuona, wawakha nawo, ngithi. Kulwandle sithanda ukubhukuda kuona. Noma sesitshela ama-lifeguard ukuthi asithi ukuhlehla kancane, sithanda ukuyongena, ngithi. Akhiwa uNkulunkulu lawa amanzi. Mase ke wathi okay, asakhe izihlahla nezithelo kulezo izihlahla. Njengoba ubona nje izihlahla zikuhlaza, zigreen, zizinhle. Ubone izihlahla zomango, ubone izihlahla zama-pineapple, kukuhle nje, kuhle. Angithi uNkulunkulu akwakha lokho wathini? Wathi kuhle. Okay. Wabeka nelanga esibhakabhakeni, wabeka nenyanga ebusuku, angithi. Moon. Alright. Manje ke esewakhe konke wathi
kuhle. Mase-ke esewakhe konke nje okusemhlabeni esikubonayo, wakha umuntu, wakha mina nawe. Wathini-ke sakhe mina na? Wathi asakhe abantu ngomfanekiso wethu. Sakhiwe ngomfanekiso waNkulunkulu, angithi? Manje esethi asakhiwe ngomfanekiso wakhe, kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi uNkulunkulu usakhe thina safana naye, angithi? Ingakho kumele siphile impilo yethu khona sizofana naye. Okay. Ingakho ezwini lakhe ethi masibe ngcwele njengoba yena engcwele, angithi? Manje ke esesakha khona izwi kwamaHubo 139 verse 14 lithi ngiyakubonga noma ngiyakukhonza ngoba ngakhiwe, I'm fearfully and wonderfully made. Lisho njalo, angithi? Manje njengoba wayethi kuhle njengoba esakha, kuhle ngempela. Awuke nje uhambe uyibuke esibukweni uthi nje ngimuhle. Ngobani? Ngoba uNkulunkulu mhla engakha wathini? Singakhiwe ngomfanekiso wakhe nanokuthi kuhle. Ngitshele uNkulunkulu ukuthi ngimuhle. Utshele noma wakho, ubaba wakho seceleni wakho uthi ma uyangibona nje. Uyangibona njengoba nje. Ngakhiwe emfanekisweni kaNkulunkulu. Umkhombe naye uthi ma baba uthi sisi. Njengoba umuhle kanjena wakhiwe umfanekiso kaNkulunkulu, angithi? Manje ke uNkulunkulu wasazi singakazalwa. Nje niyezwa lana ukuthi wayeseplanile ukuthi uzowakha izizukulwane nezizukulwane zabantu. Akugcina ngo-Adam no-Eve kuphela. Wakha izizukulwane nezizukulwane. Izizukulwane esaqhubeka namanje, mina nawe sisa-part of lezo izizukulwane, angithi? So wasazi singakabi khona eziswini zoma bethu, angithi? Usho njalo kuJeremiah. Uthi wasazi. Usasazi namanje. Uyazi nezinto esicabangayo. Uyazi nezinto esizozenza singakazenzi. Uyazi nezinto esizomcela zona singakamceli zona. UNkulunkulu owazi konke ngoba uNkulunkulu owakwakha konke, angithi? Manje ke ngifuna sihambe kule message sifunde izinto, ama-point engizonitshela wona ukuthi 1, uNkulunkulu wakudala konke. Wathini? Wathi kuhle. Wakwakha nawe wathi umuhle. Ungalaleli muntu esikoleni sakho ozothi cha, hayi wena nje unjena awukho muhle bani ngoba uNkulunkulu wathi umuhle, angithi? Wathi kuhle. Ekubona nje wathi kuhle, angithi? Manje ke ufuna sazi lokho ukuthi uNkulunkulu umdali wakho. On the 6th day of creation, God made people. God said, "Let us make man in our image. They will rule over the whole earth and all the creatures on earth." God took dust from the ground and made a body. God breathed into the man, and the man became alive. God planted a garden in the land of Eden and put the man there. God told the man to work in the garden and take care of it. God provided food from the trees for the man to eat. And God provided a river to water the garden. Then God said, "You may eat from any of the trees in the garden except for one." The garden had a tree in it, the tree of the knowledge of good and evil. God warned the man, "If you eat from the tree, you will die." Then God said,
It is not good for the man to be alone. So God decided to make a helper for the man. God brought to the man the animals he had created, and the man gave names to all of the creatures, but none of the animals was a good helper for the man. So God made the man fall fast asleep. He took one of the man's ribs and created a woman. When the man saw the woman, he was very happy. "This one at last," he said, "is bone of my bone and flesh of my flesh." The woman was a perfect helper for the man. She was his wife. The man's name was Adam, and his wife's name was Eve. God gave Adam and Eve good things. He put them in charge of the animals and provided everything they needed. God looked at everything he made, and it was very good. So on the seventh day of creation, God rested from his work. God created people in his own image and provides for everything he made. People are special because God made people to live forever in a relationship with him. Through his son, Jesus, we can have eternal life with God, just as he planned. Quiz time! Get ready to see what you've learned today. Manje imibuzo yethu engizonibuza yona iquiz yethu. Ukutesta ukuthi benilalele yini lokho esikushoya ngithi. Question 1, umbuzo wokuqala. Ukuthi uNkulunkulu wathini esakhe wonke isibhakabhaka, esakha amanzi, esakha izihlahla, wathini emva kokwakha konke lokho? Umbuzo wokuqala. Umbuzo wesibili. Ukuthi thina sakhiwe ngani yaNkulunkulu? Okay, wasakha ngani yakhe? Umbuzo wesithathu. Ukuthi uNkulunkulu ungubani? Iqale nje njengoba ungekho lutho emhlabeni, ungubani, wenzani? Okay. Umpendulo wombuzo wokuqala ukuthi uNkulunkulu wathi konke kuhle, sekudale konke wathi kuhle. Umbuzo wesibili, impendulo yakhona engithi sibuze ukuthi sakhiwe ngani, ngithi sakhiwe ngomfanekiso waNkulunkulu, ngithi. Maseke umbuzo wesithathu ukuthi uyini uNkulunkulu, wenzani? uNkulunkulu ungumdali, uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba, angithi? Okay. Ngiyabonga, ngiyethemba ukuthi nifunda okuningi. Siyanithanda kakhulu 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 kakhulu. Today, we're making an animal that swings from the trees. Remember that if you don't have the exact same things in the video, you can be creative by coloring in blank paper the color that you need, using scissors to cut, and finding other things that might help you.
Siyathemba ukuthi ube nesikhathi esimnandi nathi namhlanje. Ave kumnandi ukwazi ukuthi uNkulunkulu wasidala ngomfanekiso wakhe. Wenza isiqiniseko ukuthi ukhumbula zonke izinsuku ezintsha nezikhathi ezintsha. Bye.